Kuyajabulisa uma isiqokiwe imeya entsha yaseGoli. Kodwa-ke uMakhubu ngifisa ebuholini bakhe aqinisekise ukuthi uhambisa izinto ngendlela elungile, asingathe ubuholi bakhe ngokwethembeka kanye nobuhlakani. Msakazi, siyambongela uGeoff Makhubo ngokuthatha esomeya eGauteng, kodwa ngicabanga ukuthi-ke ungene ey'cathulweni ey'shisayo, kusazomele asebenze kanzima. Ngithanda ukubongela ubaba uMakhubo, ngibongele i-ANC ukuthi iphinde ibuyele esikhundleni sayo bobumeya baseGoli. Kuyacaca ukuthi i-ANC ayibambeki, msakazi. Siyambongela uJeff Makhubo we-ANC. Siyathemba ukuthi idolobha lizoba nomehluko elikhulu kabi iJohannesburg. IJohannesburg ingcolile, iy'trati zakhona zingcolile, nabantu bakhona ubugebengu. Asethembe uJeff uzokwenza umehluko omkhulu. Siyambongela futhi siyamemukela uMr Makhubo ekutheni aqokele esikhundleni sokuba yimeya lana eGoli. Esithemba ukuthi usebenza ngokuyikhandla noma ukuyimisela ekubakhoneni kwakhe. Siyathemba ukuthi lukhulu ushintsho sizoba khona lana endaweni yaseGoli.